Mangabe bongaka subscribe cindezela ibutton usubscribe. Iqembu le PSL iChakuma cha Masevandila seyinabadlali abahlanu abazojoina kulona ke leli qembu. Umdlalo oqala usibusiso Sibeko ovela kwi Lamontville Golden Arrows. Ulerato Lamula Lamontville Golden Arrows, uMeshak Maphangule no Justice Shonga kwi Orlando Pirates, bese kuba uGustavo Paez ovela lapha ke ezweni lase Venezuela. uPaez uke wadlalela iqembu leKaizer Chiefs ngaphambilini. Lo mdlali oneminyaka engu30 kuona ke unyaka lona ke ka2020 usesayine ideal ye2 years neqembu leTTM. Bese ukuthi ke uFakru Lakey ovela lapha ke kwi Bidvest Wits yena ke sekajoin iqembu leCape Town City.